Liyayikhetha igumkedlela lenkosi enkulu uPombela isitimela samampondo baba mkhulu omkhulu phakade ami. Wayethukuthele kakhulu umfana kaMnqayi. Sebeze babiza nayo intombi bayibeka lapha bayayibuza. Yaphendula ngokuthi yona ngeke kulahle ukukholwa futhi nasekhaya kubo sebelungise konke komshado. Nosuku seluhleliwe. Yathi sihambile intombi uShembe watshela amadoda ukuthi ngizobona-ke ngempela ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uzothi ngesikhathi sekoqedelwa amalobolo lapho kuzosuka khona indaba. Nangempela kwenzeka kwazwakala umfana kaMnqayi esithi angisayifuni le ntombi. Bahlukana kanjalo nentombi. Akuphelanga isikhathi esingakanani intombi yabonakala isihamba nensizwa yekhaladi yakwaKheni eyayihamba iqhosha ngayo ukuthi sizitholele enye indoda efana naleya yasekuqaleni esho yena uPeter Mnqayi. Leyo ntombi phela kwakuye uGwela Ncoko owagcina eselishiyile ibandla wahamba nensizwa yekhaladi. uShembe lona wayengenayo indawo eyayiqondile eyayiyisonto. Ingakho abantu abaningi ayibashumayeza wayebathatha bayise kumshumayeli wase-American Board ngaphansi komfundisi uJweli Gumede endaweni yakwaNgcolosi. Waqhubeka uShembe hambe eshumayela eThekwini ney'ndawo ezakhele lona iTheku waze wayofika endaweni yaseWindermere emzini wakwaNduli. Ilapha afika athandaza wasebatshela ukuthi kunengane ekhona lapha egulayo esekuhluleke izinyanga nodokotela. Kuthiwa le ngane izofa. Nangempela kuphelanga isikhathi esingakanani bathi besathandaza ngaphansi kwesihlahla babejwayele ukuthandazela kuso. Wafika isigijimi esasizofuna yena uShembe ukuthi aye komunye umuzi wakhona kwaNduli. Wathi mayifika kulo muzi wafika wathola umama wayo lengane uMajali owaluchaza udaba ukuthi lo mntwana ubonakala njengofile kodwa mangimthinta iso liyanyakaza. Manje ngiyala ukuthi umntwana wami angcwatshwe ephila. Nodokotela bamhlophe babesho njalo ukuthi lo mntwana akangcwatshwe. Waqala lapho-ke uShembe ukuba ayithandazele lengane wayiphephetha emehlweni. Wathi ababeka amanzi afudumele wabese igeza-ke lengane ngamanzi wathi abapheke nephalishi. Kodwa isikhumba salengane sasesithanda ukubonakala phela njengoba kwase kuyingane eyayisifana njengefileyo. Emva kwalokho wabonakala eseyigonile lengane wathi abalethe iphalishi elimanzi wayifunza ngomunwe yaze yaliqeda lonke leli phalishi. Maqede wayithatha wayinika unina wathi seyiphilile ingane yakho. Bamangala bonke abomndeni wakwaNduli lapha bathatha khona isinqumo sokuthi siyamlandela lo muntu kaNkulunkulu. Bakholwa kanjalo abomndeni wakwaNduli. Naye uMathe owayehlala naye uShembe laphana emsizeni wayesebonile ukuthi yiyo le ndoda umfazwe ayekhuluma ngayo. Lona phela umfazwe wayemfundisi wabo oMathe laphayana ebandleni lamaBaptist eMona eNdwedwe. Njengoba kwasekusele yena phela uMathe njengomfundisi wafike washumayela ngayo le ndaba eyenzeka khona eThekwini izimanga zalo muntu okwakhuluma ngaye umfazwe. Ibandla lonke lamaBaptist lathatheka ngale ndaba lafisa ukuthi limbone lo mfundisi avakashe eze kuleli bandla. Umfundisi uMathe watshela ibandla ukuthi akuhlanganiswe imali ukuze alandwe phela umfundisi uShembe. La ihlanganisa ibandla imali. Umfundisi uMathe wabe sebuya naye-ke uShembe kuleli bandla. Bajabula kakhulu abazalwane baseBaptist ukubona umuntu kaNkulunkulu oprofethwe umfundisi wabo. Wafika uShembe wazizwa zonke lezi ndaba zakhe. Umfazwe wayehambe efakaza eshumayela ngendaba yakhe. Wabe sebabuza ukuthi waphelela kuphi. Base bemtshela ukuthi wahambile phela waphelela lena endaweni yasenyakatho komhlaba uyalingana. Phela umfazwe wayechaze kahle ukuthi vele kuzothi makufika uShembe uzobe yena esefa ngaleso sikhathi. Base kucaca ukuthi vele sewashona kudala kule ndawo akuyona. Elapho uShembe atshela khona ibandla ukuthi ngiyahamba njengamanje ngiyomfuna lapho afele khona. Ngempela wagcina ehambile uShembe waze wayofika kulo izwe lasenyakatho. Ehamba ilala evuka ehamba ebuza ehogela ukuthi kungaphi lapho wafela khona umfazwe. Waze wafika endaweni yakwaNibele
esizweni sakwaMdluli. Ilapho kwasuka khona isivunguvungu somoya, washunqa izintuli zabheka phezulu. Ilapho-ke aholwa khona umoya uShembe ukuthi yikho lapho kwafela khona umfazwe. Nangempela wafika wawathola amathambo akhe umfazwe kuleyo ndawo yihlathi afela kuyo. Waba esekhuleka enkosini yakhona kaMdluli ukuba imnike le ndawo. Nangempela inkosi yaMdluli yamnika le ndawo ngenxa yazo izintshumayelo zakhe ayesezenzile kule ndawo ukuphilisa abantu. Wagcina ephumelele ukuthi akhe umuzi kule ndawo okunamathambo kuyo kaMfazwe. Lowo muzi wakhiwa yibo phela ababemlandela. Wathi uma usuphelile lowo muzi wawuqamba ngokuthi kuseMziphathe. Usekhona namanje lowo muzi usubizwa ngokuthi kuseNkanyezini. Lapho kwafela khona umprofethi uMfazwe. Wagcine ebuyele khona futhi eThekwini uShembe. Phela into eyenza ukuthi uShembe anamathele kakhulu eThekwini yilapho kwakuzinze khona wona amadube esandlwana. Umsebenzi wawusumkhulu kakhulu ngoba imiqondo walaba bantu wawusudungeke kakhulu, udungwa yiwo amangisi. Kanti kwaZulu noma base belahlekile emthethweni kaNkulunkulu, kodwa babengakhohliwe ukuthi basukaphi. Kodwa uShembe wayefisa phela ukuya khona eNdlunkulu ukuthi ayoxhumana nenkosi. Manje phela inkosi uDinizulu idingisiwe futhi ibhekwe ngeso lokhozi amangisi ukuthi ngabe ubani oyivakashelayo esigodlweni sayo sakwathengisa ngayo endaweni yaseTransvaal, lapho sokwabizwa khona ngoMpumalanga eMiddelburg, eplazini elithengelwe kuye phela uLouis Botha, ibhunu elaliwumngane wakhe. Kulikhuni kakhulu kwaZulu njengoba nayo inkosi ingasekho njengamanje esihlalweni sobukhosi. Uhleli yena umame uNomvimbi Mzimela ozala yona inkosi uDinizulu. Ubambele yona phela indodana yakhe lena esekudingisweni. Ubukhosi bakwaZulu buphelile manje, kodwa ubukhosi obusamile kwaZulu okuyibona osebukhulu njengamanje ubukhosi bakwaButhelezi, lapho sekubusa khona inkosi uMathole oyindodana kaMnyamana, okuyibona basebuzama phela ukuvusa yona indlu yakwaZulu ngenxa yokuthi phela babehlobene ngakho ukuthi nayo inkosi uDinizulu yayikhuliswe khona ebukhosini bakwaButhelezi. Kodwa kukhona lapho kwakuphambana khona imibono ngazo phela izimpi zawo amangisi, njengoba bakaButhelezi bengangenelanga empini yakwaNdunu lapho kwakuliwa khona nayo uZibhebhu, nayo futhi impi yakwaCeza lapho kwakuliwa khona namangisi. Phela kusukela kuye uMnyamana owayekade echazile ukuthi amangisi amandla kakhulu, kumele sibe neqhinga singaphoseki ngamakhanda ngoba ayosibulala asiqede. Leyo mfundiso uMnyamana wayifaka nakuye uMathole, okwenza ukuthi esinye isizwe sakwaZulu sibabone njengabantu ongathi base bebadayisile. Nayo inkosi uDinizulu yagcina iseyidunguzela kakhulu khona laphana eplazini kwathengisa ngaye. Yenziwa nayikho ukuthi phela umama wayo wagcina eseshonile uNomvimbi Mzimela, ingakwazi nokuthi isuke lapha kuleli plazi iyofihla umama wayo ngesizotha. Izinyanga zaziphuma zingena ziyolapha yona inkosi uDinizulu, kodwa ziyehluleka kunhlanga zimuka nomoya. Lapha kwasekusolisa khona ukuthi ingakho phela inkosi uDinizulu babe igwebe isigwebo esincane. uLouis Botha uyoyikhipha nje nahleze basebevele sebeyiphuzisile islow poison. Asazi noma kwathunyelwa umuntu kuso lesi sigodlo ukuthi inkosi azoyifakela ubuthi. Kodwa indodakazi kaJohn William Colenso iyafika lapha esigodlweni izombona. Ilapho inkosi uDinizulu yagcina isizixosha lezi nyanga ithi kangisazifuni, sengifuna izwi likaNkulunkulu kuphela. Inkosi uDinizulu yayisizwa emathanjeni ayo ukuthi uNkulunkulu usefikile ezweni lakwaZulu, kodwa wayekude kakhulu nayo njengoba eseThekwini amathuba ukuthi afinyelele lapha mancane kakhulu. Nayo indodakazi kaJohn William Colenso ayimazi phela uShembe ukuthi usekhona eThekwini. Ilapho abafundisi bezimishini abathola khona ithuba lokuthi bazomkhethisa lenkosi yencindezelo. Liyaguqa lapho ikumkhethela umzulu amafuthi umCovid-20 emneso kaPhathe. Amen.